Happy. Hey. Hey, yeah. Brighton Shandu. So you're yourself. Yeah. You're your role model. Okay. Top 3 favorite songs. Favorite. Mathathu wathandayo. Ongculele futhi umuhle ukhele elinye but ke manje. Ngwacule. Hayi washo nje. Elingizocula phela usithule olizwa ngempela. Ekaqoqa ethi homomo. Kuziya ithi homomo ungazeleli. Oh, kade kaqoqa lo ngoma le. So I wonder favorite angento ba favorite ngoma mina. Ngibuza ingoma okay, it's fun so zami. Elinye nje anginawo. Unkulunkulu msoze ngiqamba amanga ke manje. Ususho umculo amathathu manje right? Usicule lodwa. Ngisho icwele lodwa ngithi ngiyacabanga pha maqhuze ngiqamba amanga manje ngithi ngithande lasibanibani ngingenjalo. Sijiva umzukulu. Oh, anti yabona ke nje manje. Semele ngithi hayi la sijiva nomzukulu. Cha sengiyabuza wena uthanda bani? Who do you choose between sijiva umzukulu? Njani? Nje live sijiva umzukulu. Kwintoni? Kwiculo noma kumaculo noma ini? Cha phuma lapha. Okay. Sekokunye. Sekokunye. Oh, iyo wenzani manje he uthini? Sijiva umzukulu. Sijiva umzukulu. Siyakhetha la. Yo. Ha? Ubisi negundane kati. Sijiva umzukulu. Ay, kuyafana. One. Mase uyashona namhlanje choose one. Yes. Banama character abo phela abanendima abayidlalayo phela mina ngikhethe oyedwa manje lo muyenzo manje bahambisana. Isithembu. Isithembu. Hawu. Ukudla uthanda ukupheka? Istambu. Alright. Eyiphi indawo ofisa ukuthi uye kuyona holiday nje yokuphumula nje unake nje destination nje ohlezi uphupha ngayo? SeNigeria ngazi kanjani? Cabanga. Chineke. So you want to go to Nigeria? Yeah. I wonder. Ngifuna experience leyanto yonke indlela abaqoqa ngane impilo abayiphilayo. What do you do in your spare time? Yeah, ngizothi ngenza nje ngosami. With that, Ngenzani my spare time sami? Other than being creative, what else do you do? What job would you be doing? Of course, we are not creative. You are not a creative. What else do you open up with? If I was in those days, if you're not a creative. Journalism ngayifundela then bengisebenza yona. But ke ngokwephupula nkosi amafisa uba yipilot ngiyeshwa ke uma ayi shuthi wayengahlani phanga ngendlela ukuthi angithelele ngemethi nangezinye izinto bese ngiba yipilot. Most romantic isesheli science sakwenzela yona into yobonzisho wami yabona isesheli lesi. Ayi romantic lento. Umuntu ongachazeki kalula. Nezinto romantic azingijwayele kodwa be wenza ipicnic phela ukuthi wayenza umntino wrong.